phamba phambili ile 14 randela ngibuza lo muntu akadade ngithi do you believe lesi imoto zombili sikhokhela yilo muntu ohleze emva kwakho ndazowuthunja ngithi ngivuke ekseni ngiqalazi wena nkosi angibeka umoya angibeka imvula ngibeka uNkulunkulu wathi njengalokho indoda yondla unkosikazi wayo ondla kanjani wase ngishuthe kuthando lokuthanda abazalwane umuntu makwakhe umzalwane into engidisappointayo ngomuntu manje umzalwane ukuthi afanele liqiniso nkosi yami ngokuthi just very I say to you into engikwazi ukusiza ngisizama ukuthi mawungalifuni izwi liyiqiniso likusike okushono nidlala lisiyahla ukuthi zombili bese lithi inkembi lola enye inkembi manje makulolu inkembi lo akuthi khona usindo phakathi inkembi usuka kumnandi kodwa ingone sishapha isisindo kodwa athi lodwa Angakanani iminyaka ihlehla emuva bekuyikhondudo bebe bathi mase bekhamba esikoleni sebezobuya esikoleni ngo4 phila ngo4 ningathi nani sole lisho kwekhona ibreak elicothuzayo emafrijini ngo4 ngicabanga ukuthi kwasimanga esitolo kuye kusikwa amathambo amhlophe eqhwa ngikuphukene khona esitolo okukhona umuntu nganenhla kathisho jini nami ngitshela khona uyamanga lelo thisha bese ngihamba ngo14 ngoba ngake ngafika kwakhe lo thisha kungekho lutho ngibelethe umgcele ngahlala esihlabeni inkosi yazona ayingithanda nje bemi kahle kanti bami kahle kwamanje ngoba khona into engathi kuthwele kwamanje ile bese jaga ngomlili ibonakala nje bekwengamanje ngafika ngahlala nginomthandazo isuzwa ayihambi kahle nakafika ngathi mfethu angazi uzobe kuvela kodwa awunani rice angazi ngibothe yanami rice awunani rice unani noma yinjenye ekhona ngathi sekudele bafaka efundisa engole ebuya kabi ungekho eholi imandla encane engenisenze yini short uhamba nangesikhathi uyahlupheka Sathane walahle into ephelele mzalwane into ephelele ayikho dinami lokho kuzehlisa kwakhe wala angithi ngiyazwakala ebusuku bese uNkulunkulu uyasekuseni lapho kuhle ngoba kangathi kuyaphoxa igama anazophakamisa Kau buat bestofel, masuk balik kau sakit, masuk dengan pangkuami, masuk dengan bunga. Kau masih kau shop, ada macam nama tahu, nama zaman aku neleona. Sisi kau, tapi ini kan sebuti, zaman ada macam, udah Papa, sasi, aku kuasa. Aku kuasa. Kathalo sulwane ike khona mthandi ukuthi odwa isikhathi ayisimasiko angisho umnyaka owodwa angisho mbili angisho mthathu kodwa namhlanje mangihlangana nalabo bantu abaqalanga ukuletha imoto baqale wakho umzimba mabe ukuba bathi ngabihlala phesheya uhlala manje mangihlangana nabo ngathi zangoma noma ngazi uthini abane sebampeshena ebuthisheleni amabehla amadala ngoba akufike yaqabalala phezulu komuntu wayeyahlala phezulu komuntu ayashaba sakata mosha iyabiyanga izinto iyabiyanga izinto abantu basibasibone
Wayigulela ukufa uHezekiya kodwa ethanda uNkulunkulu funda. Yes funda. Wafika kuyo Isaiah uprofethi indodana kaAmosi. Njengoba ngithunyiwe nje. Wathi kuye Ngbuke. Amen. Ukulela ukufa nje. Yonke into yakho iyaphela. Kodwa ngithunyiwe. Ngithungibela phezulu. Ngithunyiwe. Ibhadi lakho umuntu awufuna ukungilalela. Kukho konke. Funda. Wathi kuye yelule yalela indlu yakho ukuba uyakufa. Ungathi ungathi umprofeta Blade awuyikusinga. Yalela indlu yakho. Put your house in order. Ngoba lokho kokufixile akukho ukuphila. Ingakho sithi Usaneskhathi kuseyesakho. Sibone uNkulunkulu kakhulu. Ngoba khona isikhathi la izotestwa khona leyo. Bese ithatha ukuthi wenze njani isikhathi sakho senaso. Ungathi kufanele ukhonze uNkulunkulu umkhonze ngokuqinisela. Wakhona isikhathi esizayo athi uprofeti sesifikile namanje. La uzobe engasesona esakho, uzobe sekubheka ukuthi wenze njani kuseyesakho. Funda. uHezekiya waphendulela ubuso bakhe edongeni. uHezekiya wangaphendulela kuyena. That the time mnandi la uphendukela khona ngaphakathi phambi kwabantu babeka amavesi. Bathi that's the Lord babeka amavesi. But there is a time in your maturity la uphendukela kuyena uNkulunkulu ngoba ufuna ukumtshela ukuthi wePhosi uyathandwa uNkulunkulu uma uhambe kahle. Ibhadi ishwa ukhonza ungathembeki uNkulunkulu ngoba when the time is hard nakufanele ukuthi lo wakhulela uJehova wathi kubhekwa wathi hayi onjalo ukuthatha zobheka odongweni kanti khona ukuthatha zodonga umkhomba ukuthatha zodonga la ukhumbula khona la ngathi kusasuka kuphinde kuse umthatha zodonga yena umthatha zonjalo yabona konke noma athokuyasa kodwa kuwena ngeke use kuzobusa laba bantu kodwa uzokhuleka kwemnyama ubeka leso sikhathi ithi iBhayibheli indoda yazi ama-principles kaNkulunkulu yathi angiyi umpriest angiyi umuntu ngoba leti iqondene nami uthunywa kimi ngoprofeti utheke mangilungise the order of my house. Now I'm about to die but I'm not prepared to die because when the time is right I've been spending my time with him. So now is the time. So I'm composed of Unkulunkulu. Ukuthi nami wakhosingeka nesikhathi. So ngiyibona aliyena. Ngazokhonza hayi ngisho wena. Yena nesikhathi wakhulika. Ngikamase. Ngathi mawubuka ngathi no. Ababa awathela umtshelelo wena Nkosi. Wow! Kuyileso sikhathi sokuclaima. The investment is of full claim. But don't come because we are investor. But I don't pull on what the second enough. It's a doctor. Young Ajay family. Young Ajay when Oscars. Now the drugs off. Young Ajay Shabangu. What did I do? So one of us from the game investment of the Young Ajay enter. Young Ajay. Yabamita yokuthi lo nathi ngizofa uyena okwazi kwandisa izinsuku. Wasethi funda shethi wathi wenkosi. Ngiyacela Jehova. Uma ngiyambona. Elesikisho la lithi. Yeah. Wona ngifunda lesikisi. Awuzododa lesibindi. Ikhumbuza uNkulunkulu. Please, oh Lord. Just remember how I have walked before you in faithfulness. When the people saw me now, no who's also descending the spirit is kind of composable. It's kind of composable. Yes, it's kind of composable with your faithfulness. For the come on. Please, oh Lord. Just remember how I have walked before
just judge me. Say this is it. Ngabethela ngokufana singashaya ibhili ngokufanayo. Kodwa Nangathatha lo bantu akufani namuntu. Aqashwa ngayo imate, asebenza ijalidi, kodwa ngayo imate engazuthi angifani namanye umate. Amen. Asebenza family ngoba surprise lengibizo sengizosebenza. Ngathi ngifika ngena ngomnyango, kwathi yakhe imali izothuka. Ngoba ngangena ngicela umqondo ukuthi angifani namuntu la. No. Konke engiyazi labangayazi. Remember. In faithfulness. What? Why Shabangu ifunde kulesi sikhathi? It's because there is a way. That is right. Le way there abantu abazomkhumbuza futhi. Abazokwenza ngiyafuna nangikhathele ngilathi sikwami. Kodwa la ingane ngidolala esonweni. Awukwazi ukuthula kanjalo mase kufanele wena ngenzele. Afithi wena Nkosi indoda abafelukazi. UNkulunkulu ungamkhondemi kodwa umkhumbuze. You cannot condemn God, but you can make God to remember. Uyaxaba ufuna ngene inyanga akaxaba ukudedela ingane udedele yonke into ukuzolala lapha kwenkosi la lingena instrument elibandla ngathatha imali yami yokugcina obona ngikho ngalethi ishu ngasophinde ngithole imali ngadlula lapho Nkosi ngakuthengela instrument ukusilala bese ukukhumbula lokho phambi kwami anginamandla khona. Yes. Khumbula. Khumbula. In faithfulness and truth. And with the whole heart. Kusho umuntu la funda ngomnika funda ngesizulu mntana. Ake ukhumbule ukuthi ngihambile phambi kwakho. Ngezenjani? Ngihambile phambi kwakho. Ngeqiniso nangenhliziyo njani ebusuku ephelele. Ngenzile okuhle emehlweni akho. Ungathi namhla ithandaza lomzabako. Iy'ngelo ziyathuliswa. Yize zethula imqhelezile ngaphansi. Kwathiwa ake nithule khona umthandazo esizwayo special nomthandazo. Ngoba khona imthandazo ekhona special. Lokuqhabula amajobo. Leyo mthandazo othi uvuka lapho uzikhona ifada liyembethe. Wayesikhali uHezekiya ngokukhala okukhulu. Wenze njani? Wakhala. Lalela. Kukhona isikhathi la izinto zikaNkulunkulu zibuyisa ukhala. Ake sambeni manje. Litwenze njani? Lalela. Bonke abantu abathola izinto zoJobe bazithola benjani? Bonke abantu abathola izinto zoJobe nenkazimulo. Because through the anointing, everything is delivered. But through the glory, everything is restored. Restoration yezinto zakhe kuya ngenxa yenkazimulo. Jehovah Emmanuel. Kodwa izinto zoJobe. The Spirit of the Lord is upon me. So I am anointed to break the yoke. Then, condemn fruit commissarion. It was a child. He cried out bitterly. I see the matter with that 8, with that 9, I saw from that hand. Now it's a TV show. Now, as a Kulu as a woman, I sing I find out what is a cousin. Now it's a finish. It's a good prophet as a kind of bitterly. So we should just and everything. What you know, go to 15 years or so. And everything. What do you
eBhabhele. Yes. Wathuma bezincwadi zesipho Lalela, uwenzele uyagula, akho umuntu onakile, akho uNkulunkulu kuphela. Kodwa base kufika manje sekuthiwa, usaphilile, ngokusathana usebenza lokho sekwambulile. Akakwazi ukusebenza lokho kufihlile. Ingakho lithi iBhayibheli lokho kufihliwe, ukaNkulunkulu lokho kwambuliwe, okwethu nabantwana bethu kuze kube phakathi. Kuyinkinga ukuthi uma usunikiwe lokho kwambuliwe ungakwenzi kube failure. Appreciate. Kuze wena namhlanje ngangenzeni Nkosi ukuthi ngahlala kulesi stage. Ngangenzeni Nkosi ngivula iwardrobe, ngangenzeni Nkosi ukuthi ngaqoka nje. Ngangithanda ngangenzeni Nkosi uPetrol ungavele emotweni. Angithi ngi-appreciate uNkulunkulu ngalokho nginike kona ngoba sekuwokwami nabantwana bami uma ngahlala ngendlela ngigelela umyalo. Ngiyazama awufundele sithanda. lapho ezwile ukuthi kade egula kepha usesimamile. Hey, kwaletha Inkosi yesizwe kwesele sakhe iletha ama-gifts. Iletha i-letters. Hey! Hayi Nkosi yami. Hayi! Iletha ama-gifts. Uphilisa uNkulunkulu kodwa uwamukela ama-gift akwenye indawo. Angathi bazobhala thini? Nomzala waseBhabhiloni ebhalela umgcodo kaNkulunkulu. The letters and the gifts. Hey, funda. uHezekiya wathokoza ngabo. Wabonisa indlu yengcebo yakhe. He cried out bitterly, but he received letters and gifts gladly. Umukela izipho zasezweni angahlangene nalo. Gladly. I can imagine. But sisizwile ukuthi uphile. Aba-appreciate uNkulunkulu omphilisile wade umuntu. But sisizwile. Hayi ubasted man. Uhlulundela kanje alisekho igama likaJesu. Gladly. Akasabuyise noduma uNkulunkulu wakhe ayisajabule gladly. Ungena ama-gifts. Nami umprofeti emuva. Funda. Wababonisa indlu yengcebo yakhe. Lalela-ke, angithi into emenza athi angihambanga kahle yini. Kunezinto ambone kuzona. Collective things ezenza show to bavele noNkulunkulu. Sikuphole siyabo sendlini yakhe. Ongafanele azi expose ey'theni zikaNkulunkulu wakhe. Lalela ukuthi nomzala. Lalela. Funda. Isiliva negolide namakha. Let's do it ole uNkulunkulu wakhe. Nase finisita lithi he exposed everything that belongs to his God. Usawuphinda ingqobe kanjani lesithi? Obana basawophinde bahle kulesi sibelethe. Ngoba usenze the exchange of the altars. Kukhona i-altar elinye manje aseqalile. Hayi la altar kaNkulunkulu obheke odongeni. Funda. Namafutha amahle nayo yonke Even the anointing was there. Because igolide nesiliva hlukane anointing. Masithi ugcotshwe sibheka. Masithi ugcotshwe sibheka ukuthi igolide nesiliva liyakulandelana. You can never separate the anointing negolide nesiliva. You can never, being said, this is a man of God, honored by God, anointed by God, but uthuma udilika la bashayela amatekisi. You can't. Ikhona into eshoda, ngabona bafethu, isikhona into eshoda okufanele sibuze sithi uphile sontweni mawushaya insimbi kuphela mase udilika ithini impilo.
because when you look yourself in this water, you see your face. When you see yourself in that heart, you see yourself. Faithfully. Listen, little Bible in there, yabalungile, yakogelelwa, kancane, ngoba mawufuna isikwa kuseni kuletha imali, mawufuna isikwa mini kuletha imali, mawufuna isikwa ntambama kuletha ngeke. Bakuyisuka uNkulunkulu lapha umqondo, ngiyela abazali bami ukudla. Kwakusekungesikhathi. Wayesangifundisa ukwehla. Ngaya uNkulunkulu akusephezulu ngadlanga kusodabeni. Amen. Akuyena okusayo kodwa uyavuma izinto zikuse phansi so that uzokhuphuka nayo. Yini iBhayibheli ithi the steps uma ngazi ukuzwa kwabuhlungu bokuthi uthandile kodwa amandla awunayo. Uma uvele zonke izinto zaphezulu uzofa ufika uyihenga masedilika phezulu siyaphansi ngoba shosho kodilika. Unkulunkulu akafiki uphezulu akuphela uye phezulu. Never. Ufika uphezulu ngoba khona igrace ithi it's not your works. It's by grace. Grace is Jesus Christ. So now uJesu ufika unakho. Ingakho uJesu ethi abafundi abongena kulabo banakho. Manje abenakho yena ubuka bengenakho. Until babe naye. Yena oletha babe nakho. Angishayisa apha ngiyamshaya nje. Ngafika kahle uJesu, ngafika ngadudubala zonke izinto. Ngafika nje kahle futhi maye wathi umengathi ulethe inhlupheko siwe sohamba kanye. Oyinkinga manje uzofika usunemali ngokuzosuke ungafuni ngutshele izinto kanjalo bese zifika ungikhumbula. I'm telling you something. Kukhona izinto ezingafiki ngoba zifuna ukubulala kodwa zifuna ukwembula isambulu. Angeke usize umuntu uma ngabe ngembulanga kuwena leyo. Fundi wabakhombisa yonke izikhathi zakho. Ututeke 15 years. Ucabanga ukuthi uyangoSamson. USamson uzovuka lamandla sekho. Usephosha ukwala lemathala enkadini. Kade kuthiwa ngakwathi kuthiwa ikhanda lakho kwathi wangathintwa futhi. Waprotectwa lamandla. Kodwa mhla udila ethinta la ikhanda. Agoduka amandla. Nakho konke obafinyela engcebeni yakho. Wavula la kuhlala khona ingcebo. Akubangakho nto endlini yakhe angazange bakhombise yona. Hezekiya akababonisanga Jesus Christ. Wa expose izinto esimenza athi mayisemile uNkulunkulu wakhavele. Even izendlu kayise uDavid. Uyabona kwelesizulu. Wesethi uyiza kumprofeti enkosini uHezekiya. Batheni abo bantu beze kuwe bevele aphila. Uyazi umprofeti ukuthi kwenzakaleni kodwa ufuna ukuzwa kuyena. He wants him to confess. Wathi uHezekiya bavele ezweni elikude eBhabheli. Lalela. Avele ezweni elikude. Ezweni labanye onkulunkulu. Asuke lezo lasebhabheli. Wona lenze ukuhluphaza isuka le eBhabheli. Awukho kodwa le eBhabheli. Awuphinde futhi Nkosi yami. UJesu afika manje isuka le eBhabheli. Eze noma mfuna uNkulunkulu ophilayo. Sisuka pheze inhlupho zakho le. Ngoba mina ngathi ngabona kusuka le kude ngathatha impeshwa. Ngoba yizo nazinto engazange ngi-expose kusathana. Kwathi mhla uThixo ngifundisa ukuthi angokhosha imkhondo. Akhosha imkhondo. Wena mkhondo ehleze entabeni engangishumayela kuzona.
nanamhlanje ngoba angihlaba amadimoni ngihlaba ngishikizi ngithi leli elahlupha babamkhulu bafabeza ichaza ngihlaba phansi ishikizi ngize ngizole lethi ishikizi ngathi ishikizi ikhanda hayi mani hayi ikhanda lenyoka ngeke uhambe nalomuntu ungagcwela manje. Awufunda verse 2 go 39 mammoya ngesilisa. Hezekiah received the envoys gladly and showed them what was in his storehouse. The silver In the storehouse. In the storehouse. You expose everything which is in the storehouse. Gladly. But yesterday you have been crying bitterly, asking God, plead guilty, plead guilty. Wenkosi awukhumbula ufuna ukuyizulu lizubuhlungu kwento bakho ukuthi hey wenkosi wena khumbula, crying out bitter ukuze umzalwane ethembise ekhaya. Ngokwenza noma yini Nkosi, mama ngikhipha le Nkosi, ngokwenza noma yini Nkosi. Athi uNkulunkulu okay 2 years angakini ukuthi 15 ngoba kusomkhulu why ngikho phela 15 wakabona ngarafuthi mdala 15 futhi ngizoba yonke isinto wangabulawa ingcebo ukuthi bafike nje ukucharge kwakhe ukubhekisisa ukuthi nenzeko la isimenza nabe mkhulu linganikazi the silver, the gold, the spices, the precious oil. The spices. Do you know what you go? Luhamba nama-level. What are the spices? Nakopashi. The spices. Into of a prophet. The spices. What are the Jahanga? The spices. The spices. What do you mean? Oh, did I never see you go those spices? Oh, Jesus, I want to know what dog was someone, but you take a copy, oh, did I want to get the spices? Ah! Mama, can you arrange, man? I'm bring the food, show me. I need it. Niti Bible ni siku moja hakutesmashe bila hayo. Hayo. Mama wenzi wake amini Bible ndo Musa huko kusemlonyeni wangu. Hakuno nyama baba. Eona mzibotini